Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ugcine sesixolisela washweleza wehlela ngezansi umculi kaMaskandi oyilunga leqembu labafana bakaMgqumeni ujeze elikhulu umseleke emva ukuthi ke enze isenzo esingabajabulisanga neze abathandi bakhe kanye nabalandeli baMaskandi bonkana ngesenzo sakhe. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibulo khona le video. Mangoqala isijonela elikhasi ngiyawamukela. Igama lami ngusibonga konke wakandwande aka intatheli ka YouTube. Namhlanje ke ngizokhuluma ngojeze elikhulu oyilungu leqembu labafana bakaMgqumeni. Ujeze elikhulu ukhetha ukuphumela obala washweleza waseyixolisela ke kubantu athe abone emva ukuthi ke enze isenzo. Sokhumbula ukuthi ke kusanda nakuphuma uhlu le top 10 la kuzobe kuvotelwa khona ke ingoma ezoba umanqoba kwi-Summer Song of the Year. Kanti ke lapha kuMaskandi kuqokwe ingqungqulo embili ke uKhuzani kanye nembangi yakhe umthandeni Manqele. Abantu abaningi basale bedidekile futhi ke abazi ukuthi ke bethathe liphi side njengoba ke bonke labantu ba representa uMaskandi futhi ke njengamabhinqa kumele bebe sesayidini lamabhinqa iyodwa ingoma kumele ibe umanqoba. So ujeze elikhulu wenze isenzo thizeni ke la ahambe khona wayinkundleni zokuxhumana singazi kahle ukuthi wenze ivideo noma ubhalile kodwa ke njengomthombo weZwide Media sithe masiphuthuma siyosesha lapha epagini lakhe sangabe sisathola ukuthi ngabe ubhalile noma wenze ivideo la ebenqenqa khona abantu ukuthi ke bevotele olunye uhlobo noma enye igenre engawona uMaskandi kanti ke bebe sebemgxeka ke ngaleso senzo sakhe ukuthi kwenzeka kanjani ekuMaskandi kodwa ke engaphushi ukuthi ke ukuba uMaskandi ozovotela. Uthi ke bengafuni ukuyiqhathanisa noma bengafuni ukuyi-involve ukuthi ke egcine esezondeka ethatha iside njengoba uthi kube upromote uKhuzani umthandeni ube ubusegadlile kuye kube upromote umthandeni ube ubusegadlile kuKhuzani wasekhetha ukuthi ke aphume eceleni avoid umsindo kanti ke kusenjalo uthi umsindo uvele wamlandela. Aphandle uthi ngikhulume kakhulu angivele ngiyidedele le video na uzwele konke ukuthi ke ugeqe amagula wathini ujeze elikhulu emva kwevideo ke siyobe sesikhuluma. Angibingelele bonke abathandi bomculo wesintu kaMaskandi. Ujeze elikhulu obingelelayo. Bafowethu ufuna ngisho ukuthi singamaciko sisonke kaMaskandi sididekile asikwazi kumele sikwenze nokufanele singakwenzi njengoba kunominathiwe abafowethu ababili kwi-Song of the Year top 10 yokhozi. Funa nazi ukuthi ngampela isididile lento ngoba kuye kube ngcono makusuka kunominate umuntu oyedwa usuke wazi ukuthi kuphushwa lowo muntu uzomela uMaskandi wonke jikelele. Uma sebebabili abantu awusazi ukuthi ufuna uthathe liphi iside ngoba manje umuntu ufuna uthatha iside uyabo. Ingakho ujeze elikhulu noma abafana bamGqumeni bagcina sebenza iphutha lokuthi begcina bephusha enye genre ongeyona uMaskandi. Kuyiphutha lokho ezindlunkulu thina kufanele ngempela sikhombise ngaso sonke isikhathi usindlunkulu yoMaskandi sime noMaskandi. Kodwa kube yikho ukudideka ukuthi umuntu ufuna enze kanjani. Bengithi ngibalekela khona ukukhuluma ekutheni mangiyiphushela enye into engahlangana noMaskandi mhlambe akuzukukhulumisa. Kwasho ukuthi ke wakhulumisa khona kunjalo ngoba bengibuka ukuthi mangaposta uKhuzani vele sengigadlile kubalandeli bakaMthandeni. Uma ngaposta umthandeni ngiphushene vele sengigadlile kubalandeli bakaKhuzani. Bafowethu ipolitiki kaMaskandi lesiyenzayo ngokwebhizinisi kuyawubulala uMaskandi. Kunamhlanje sididekile nje is because of ipolitiki oMaskandi. Ngigcina ngenza iphutha nami ngenxa yayo ipolitiki ngithi ngibalekela yona njalo ukutheni ngingaphushi amaciko kaMaskandi ngiphushe ihip hop. Kwasho ukuthi sengigadlile bafowethu ngiyaxolisa kakhulu kubalandeli kumaciko kuye kube kuhleke uma umculi ube no advisor abakwelulekayo. Nginenhlahla ke mina ngoba khona abantu
ukuthi mase ngiphambuka bengithinte even ngisho abalandeli omdavu onto zakhe bayafona bethi qha uphambukile la ngithi ngibeka lezo izathu kodwa besho bethi bengafanele wenza kanje bafowethu sigcina simosha nje ipolitiki yomaskandi ngoba iyawubulala nje umaskandi ngeke futhi uye phambili umaskandi siyibulalela thina ngokuthi singakwazi ukuthi umaskandi sicabangela isithini ukuthi mina mase ngi-right anginendaba negama legendre engiyenzayo ukuthi likhula kangakanani umaskandi usalele emumva kakhulu bafowethu okumele ngabe siyabambisana kwezinye izinto uyabona nje umaskandi sohlukanisa unyaka kabili ngokubambisana kulo nyaka sididekile sonke ngiyacabanga ukuthi nabalandeli badidekile okokuqala ukube mhlambe iqiniso likhona kumaskandi bengeke kuze mhlambe kungene ama-artist amabili kwi-top 10 kuhle khona ukube mhlambe ayikho ipolitiki kumaskandi ku-right siyabonga futhi ngiyababongela abafowethu into kufanele ingabe yenzeka kube lo mculo siyawazi ukuthi siwuthathe sikubeke phezulu ngabe ke manje kuliwa nendoda eyodwa ephushwayo ngaphandle kokuhlaselana ukuze umaskandi uzophinda uhlukanisa unyaka angiboni amathuba ekhona ngoba amavoti azohlukana manje amavoti eshonele nabaculi badidekile abazi ukuthi funa bethathe liphi isayidi uma kwangena ngaphi uhlaselwa ngaphi uma kwangena ingakho ngenza iphuthe ekhulu ngagcina sengiphusha uBig Zulu bengithi ngibalekela khona ukukhuluma kanti sengigadle kumaskandi jikelele bafowethu baculi balandeli bakamaskandi ake nihlale niyibuke lento yepolitiki ngeso lokuthi ngampela umkhakha kamaskandi kukuphi la sukusa khona ngale politiki eyenzakalayo ukuthi abantu abajuli futhi abakwazi ukusola iqhawe labo uma libe wrong abakwazi futhi ukubona ingoma yeqhawe layo ibencane ngale politiki ngoba wazi ukuthi enithanda iqhawe lakhe uzoyiphusha ingoma yeqhawe lakhe noma ingafanele ungena kwi-top 10 uyabona into engilethe la ukuxwayisa nokwakha ngoba nami ngakhiwe ngasolwa ngabona nami iphuthu ukuthi akufanele ngomaskandi noma ngiyindlunkulu ngigcine ngiphumela obala bengakhona ukuphumela obala ngomthetho bengithi ngibalekela ukuthi ngingagcini ngifaka oyedwa walaba bakhona ngihlaselwa walandeli wala umoya ngiphinde ngithi ngifaka umoya kube njalo ukudideka ngididekile namanje ngifisa ukuthi abalandeli nabaculi ke besitshela ukuthi njengamanje ikuphi okufuna siwenze emkhakheni kamaskandi ukuze udle umhlanganiso ngoba kufuna kube yedwa umuntu ozovotela singasho ukuthi sibafisela inhlahla bobabili kodwa ngeke bewine bobabili uyabona ukudlala nje ukuthi ubafisela inhlahla bobabili ngoba ngeke bewine bobabili so kukulungisa nje isimo usuwenze ethi inkulumo yakho uyibeke kahle ku social network kodwa empeleni ukuze umaskandi win bafowethu sitsheleni ukuthi ubani okufuna simphushe phakathi kwabafowethu bobabili angiyona ingilosi amaphutha ngiyawenza ingakho ngithe angibuye ngikhulume ngichaze kuthini sididekile kahle ukuthi kwenzakalani bafowethu ngiyabonga alikho isoko elingenasici ngibonga kakhulu ekutheni engathi lento engikhulumayo ngayilalela niyifaka enhlizweni niyihlaziye futhi inkulumo engiyichazayo ukuthi kahle le politiki ekhona iyasilimaza kwezinye indawo ingakho singahlonishwa nayo eminye imikhakha nathi sigcina sesihamba sesikhosozela kweminye imikhakha singakwazi ukuyimela ngomaskandi ngoba kwathina asihlangene kuhlukene baculi kuhlukene balandeli ngisho abasakazi bakhona kunjalo nje yabo manje ilento ke sididayo kunamhlanje sigcina sesenza amaphutha nje ngiyabonga kakhulu. Hayi-ke bafethu mina sengiyaphela khona la ngithi ke ngiyayideda indawo into esingayenza nje asiye lapha kwi-comment section bese-ke nawe ushiye uvo lakho ukuthi-ke ngabe uthini umbono wakho mayelana nenkulumo kajezi elikhulu kanti-ke mina ngiyintatheli ka-YouTube sengiphuma kanje ngithi-ke awuphinde ungibambe evidweni elandelayo ngaso futhi-ke isikhathi esifanayo nazo-ke.